behlala entabeni isikhathi esiningi oma laba ebashiye emakhaya abehlala entabeni. Now ukuhlala entabeni ke bekwenza ube more noNkulunkulu. Angithi uyabona ungayikhuluma into njengoba kade ngichaze ngithi ungayifundi into phansi kodwa uyenze la ezandleni. Bayabuza ke abantu bathi enze kanjani amandla, enzeka ngomthandazo. Usilokudla sihlambulula uyabona ke bese ke nezwi likaNkulunkulu kuthi ukuzihlambulula ukuziklina ke uyayibona lo hayi ukuthi udla izono bese uthi uzozivuma bese uthi ke uyasiklina kodwa kufanele uphile kanjalo. Baba ke bebephila kanjalo basifundisa ke nathi ukuphila kanjalo. Ake ngithi nje ekhaya isikhathi esiningi unkosikazi mina asihlala isikhathi eside ndawonye. Unkosikazi wami umuntu onesibindi ncebe inkosi. Unkosikazi khona isikhathi esibe sihlukane ngaso uthola sihlukene 40 days and 40 nights sihlukene kuyiwe emthandazweni mhlambe lo 30 days or 21 days ngaphandle kwa 21 days kaJanuary. Senzani sifuna uNkulunkulu aseshe kulo 40 days asiyele kuyolanda amandla. Amandla kalanda amandla uNkulunkulu. iBhayibheli mawufuna incwadi kaMatthew chapter number 10 iBhayibheli uJesu wabiza abafundi bakhe and wabanikeza amandla uyanikwa akuyona ngaloku uyele entabeni ilapho ikuwena kodwa ukuye entabeni ukuyothandaza kusuke uyozilungisa wena. Angithi uyabona ke uzilungiselela ukuthi lento ela kuwena imfihla sibiza ngemfihlakalo ingaphazamiseki. Mangifika nje uNkulunkulu ngifike ngihlale naye phansi Nkosi inyama mina kele nje inche angicheke wonke. Angithi uyabona ngihlale noNkulunkulu ngoba isikhathi esiningi angikwazi ukuhlala naye ngibhizi kufanele ngibuye ngibe nesikhathi uyangicheka uNkulunkulu wonke amaphakethe ukuthi ayikho into engangiphazamisa ekusebenzeni wakhe. Mangiqeda ke lapha entabeni noma ngiqeda lapha emthandazweni sengehlele ebantwini ke hayi ngoba athi kuyolanda amandla kalandwa phela ave kuthwalwa la abantu bakhona amandla emazweni. Amandla uNkulunkulu uyamnikeza umzalwane once nje samamukela uJesu lithi iBhayibheli bonke abantu abamamukela baphiwa amandla babapha amandla. Right now ke amandla ke la okusebenza kubantu abasuke bebizwe uNkulunkulu kwecebo lakhe kwahlukile ke kona. Kwahlukile ke kona ngoba amandla lawo awafani namandla lawa asuke banikeza abazalwane. So ke amandla katholakala kanjalo ke emthandazweni kodwa asuke vele khona wena ozigezayo njengalokhu usigeze ekseni emini ntambama yabosuku ususinsela wenzela ukuthi mawuvele ebantwini uvela unjani umuhle wenzelwa lokho. Bishop these days even alamabandla amadala uthothi sibukela kuona amanye awuthothi mhlambe nawo asahlukene kabili kathathu njani zonke lezi zinto njengelinye nje ibandla lasekhaya uthola ukuthi nalo selihlukene kabili kathathu ilona ugcina ukuthi abanye babathi yithi si original nalaba nabathi si original njalo. So kugcina sekubuke ngathi even kwawona la ngathi sibukela kuona nawo asanokuhlukahlukana phakathi kwawo sekuxatshene phakathi kodwa futhi manje kuseyinto eyi1. Mhlambe ezinye izinto babishop izinto ezikanjalo iziphi izinto ezigcina zikhoza okanye zidala yona into efana leyo and zinganqandeka kanjani ukuze igeneration ezayo emva ikwazi ukuthi ingafani na mhlambe angene kwelakithi. Ngo 2018 noma 2019 no ngeke ngo 2009 2009 and 2008 mhlawumbe ngizongena kwelakithi nje ngoba nami nganginayo imibuzo. Ibandla lakithi Ncebe Nkosi likhulu kakhulu njengoba mina ngise International Revival Ministries manje ngaphuma eGospel ngo 2010. Okay. Nganginento ethi
ngiya embuzweni wakho nganginento ethi hawa abasakhona abasenamo ingcwele ngisho ebandleni lakithi okay angithi iAfrican njengoba iningi kangaka kugcine kufika isikhathi la khona angithi bathunyiwe uNkulunkulu ukuthi abawushumayela kwafika isikhathi la khona bengasashumayeli sebebanga imali namasekethe yabo nje la njengoba ngikhuluma nje Ncebe Nkosi babanga imali babanga amasekethe ngikhuluma ngoba uNkulunkulu wangithuma right ngeke ngiveze kudeningi ngoba nganginembuzo ukuthi why baxatshaniswa yini uNkulunkulu into ayenza wabona ukuthi abasashumayeli uyabona abasashumayeli ngangibagxeka nami ngithi ba usathani bangenwa idemoni bangena ke idemoni ngaba likho lela bandla namanje kumele bangenwa idemoni uNkulunkulu waphephetha ngomoya wakhe abaxabana ngesikhathi bexabana hamba buze mothando bathe beqeda ukuxabana nje angithi laba baphuma nje bahamba nabanye laba baseleke manje basala bengenamuntu yilaba sukuma khona beyoqala manje bemisa imvuselelo intakade bengayenzi babehleli benabili imali igcwele amaphakethe beneziswe inkulu ezingaka namalunda behleli wabona umoya ngcwele uthi okay kudliwa imali manje akusasetshenzwa ngiyabaxabanisa wabaphephetha uNkulunkulu baxabana ukuze baphume mawungaya nje manje ungafika ubabona akuve besebenza bakhava iscore bathi bazama ukukhava iscore uma futhi bengakwenzi lokuya angithi nathi sahlephuka khona kwakufanele basikhave futhi sescore sokuthi ngiphumile nami manje basukela mina ngemva manje ngesathi bengisukela mina ngemuva yila mina ngibhizi ngiza kubona ngizohlala nabo phansi manje bayaphuma abazalwane lapha beza kumina manje nabanye bayaphuma kwelinye ibandla bayongena bayatatazela manje benziwa uNkulunkulu injongo kaNkulunkulu kwakuwukuthi kulande imiphefumulo isindiswe kungabalwa imali angithi uyabona so idivision ke iyaqala ke kwaba khona ke amaqembu kithi mhlambe mawu4 mangicabanga manje awu4 kodwa ibandla lakithi esifundisweni Samile alisabalijika isifundiso nje sebandla lakithi sisamile akekho ophuma ngaphandle komfana othi mayephuma lapha eAfrican Gospel aqala into yakhe angithi mina ngiministry ayenziwe indaba ama ministries eAfrican but mina ngaphuma mina ngaqala iministry yami mina mawufika kuyona iAfrican Gospel iyo ifika ibhema ikholwe mayifika ingena nje bafike bazifice bona ngoba ayikho into engangizoyishintsha ngangizoshintshana ngangizothini because wayincela lapha elithi kwethu lapha so na umoya engcwele ethi angigcuba abapostoli mina wathi angigcuba abapostoli bahambe bashumayela umhlaba wonke ndiyona into engiyenzayo yonke ehlukileke engabe ihlukile eAfrican Gospel but engikushoyo ukuthi ngiyakubona lokho okuxabana ngokuthi omunye njoba usho ukuthi esontweni elithize abanye bathi thina si original baqinisile Nceko labo ke ngiyasaba ukubiza abagama kodwa isonto lelakithi elinye belazi ukuthi kugqokwa kanjani madoda uyangithola nje belilazi ukuthi kugqokwa kanjani njengoba uwezwa nje amakhehla ethi I original akhuluma ngempilo yokuthi bebephila bona ivangeli likamoya kwase kufika laba ama theologians asethi mefika ama theologians lento ayikhipha manje emzimbeni ayikhipha nasengubweni abese ifaka eBhayibhelini ezwini bathi ke uthi uJesu ke thina manje sinjani bathini siphila kwigrace bangayichazike le grace ke ukuthi le grace ithi umuntu esesonda ngangaqoki angithi uyathola ke kwase kuba khona ukushayisana ke thina sithi kuyaqokwa esondweni bathi bona laba bathi abasha bathi aqokwe esondweni uJesu afika negrace sesiqabeneke manje njengoba ubona singanishumayela ivangeli manje sibheke lapha manje
asashumayeli manje sikhotha amavesi manje silwa nabantu ngeke ungitshele ncane ukuthi sofika apha thina sikhotha amavesi silwa nabantu singasalishumayela ivangeli lika Jesu manje angithi sigadile manje ukuthi bagqoke kanjani lapho sefanele ngilanda amavesi manje ashaya uqoka nalabo bathi sina sigugisa abantu sefanele manje balanda amavesi bathi kusho ukuthi sekune debate in the house of God ayisekho ke intshumayelo akekho uzophendula Dela nama debate kuphela manje phela manje nceke wenkosi mina mangingena nje apostolic faith mission engazi faith mission endala mina angisakhonzi kahle ngime ngubweni mfowethu angazi umcoco lokuthi ungizwa kahle nguzwa kahle mangingena nje faith mission eapostolic ngithi ngena nje ngifice ingane zihlabelela umfundisi ehlezi phansi nonkosikazi wakhe ngithi manje ngiyambheka umfundisi nonkosikazi wakhe hayi umfundisi nonkosikazi wakhe noma unkosikazi useyintombazana uyingane uyangithola now ngikhubekeke mina ke engingayazi lento umfundisi ayishumayelayo kusuze ngisizwe ukuthi ke azayichaze athi grace bese ngithi mina hayi my grace nje kusho ukuthi hayi angiphili mina kanje sesihlukeneke Nkosi yami uyabona kanti ukube thina sisabambelele kule yamfihlakalo yongithi uthi apha amandla wena njengamanje ngitshengise mina indoda ngitshengisa indoda mina ehamba noNkulunkulu enamandla uNkulunkulu ayisebenza ngamandla manje njengoGingithi no Nicholas Bhengu no Chiliza ngikhombise kunzima uthi yenziwa yini lo kufocuswe lapha manje ayisekho imfihlakalo ehamba namandla ngoba mina ngikhulume ngithi mina ngicebe Nkosi ngithi mina ngeke bafethu ngeke akumiwe stadium madoda avezwa amandla kaNkulunkulu ngaphandle kokuthi kube khona abantu abathi bayothwana ngithi mina mgcotsho makhona indoda yake yabeka isandla la kumina ekhanda lami yangibeka nje isandla la noma ngabe inyanga noma biyumthandazi noma ngabe yini eyaziwayo ukuthi yake yabeka isandla la ekhanda lami ithi uNkulunkulu angibusise kwasha kwacima noma ngibe nemali ayikhona iyodwa ayikho ngaphandle ukuthi ngabusiswa mina esontweni lakithi noma ngaphuma kabi ngaqala ngaphuma kabi njalo wemcotsho esontweni lakithi ngaphuma mina ngalandelwa abantu okay kodwa kwangisiza ke ukuthi ekuphumeni kwami ngilandelwa abantu ngabe ngahlehla umoya ngcwele ngitshela ukuthi ngonile ngaphindelela esontweni waphuma kabi waphindwa ubuyele ngaphuma kahle ngabheda ngokuthi uNkulunkulu wayethe angihambe mina nonkosikazi wami mase ngihamba mina ngalandelwa abantu ngathatha nendlu yesonto kanti zongilandela lento ngoba iyalandelana ngiyakutshela nceke ungake uphume esontweni ucabanga ukuthi ungalwa nekini bese ucabanga ukuthi uzophumelela ngeke ngisho ungadriver mfowethu ama Mercedes Benz ama 10-20 million ngeke uphumelele ngeke uphumelele ikubamba so una 10 years ngibamba ke mina ngendlela kwaphuma befundisi kumina bahamba nezindlu zamasonto mangithi ngiyakhala uNkulunkulu wathi uNkulunkulu uthisha walento wena wahamba eAfrican Gospel wathatha indlu yesonto ngaphindele emva kunobaba ophethe lapha esontweni lakithi ngaya kuyena futhi baba ngonile ngangise restaurant wathi kwenze njani mfana ngathi baba ngithatha indlu yesonto wathi ngiyakwazi lokho ngathi baba ngithathe nabazalwane wathi ngiyakwazi lokho ngathi ngilethe bona wathi ungabalethi singabazalwane thina siyakhona bengikulindele ukuthi ubuye wena uzoxolisa kuqala ngagoqe restaurant ngikuqe ekhehleni la ngibeka izandla ekhehla uyabona amakhulu ukuthi uNkulunkulu ke nginento enginayo ngabusiswa yeli ikhehla mina la kaDlaba labeka izandla kumina ekhanda ngaphuma ngathi baba ngibongile ngaphuma labuyeleza esontweni lathi bazalwane umbishop wena lo ngimbusisile nani ngizonibusisa sabusiswa nezingane zakwethu saphuma kamnandi mfowethu akekho lo yedwa esontweni lakithi African ongangikhomba athi khona ibube ngabenza ngoba ngaphinda ngaxolisa ngibhedile ngabe sengiyifundisa ke lonto ukuthi noyedwa umuntu ophuma esontweni aphume nabazalwane acabanga ukuthi uzohamba free umoya ngcwele yomshaya I think leyo nto Bishop it very deep angazi my brother awucheck Michael Bishop ngathi phansi noma uyazwakala kahle lapha okay yabona ba Bishop lento ishoyo
ngicabanga ukuthi akusiyo nje into yase African gospel kuphela. Namabandla nje amaningi ngiyakholwa ukuthi anakho ukuyi experience lento. Into yokuphuma esontweni babishop yokuphuma futhi uphume kabi. Kanti uphuma futhi uyoqala umsebenzi. Ngicabanga lento babishop isifundo esikhulu kunawuwona wonke umuntu inkosi emphayo umsebenzi wenkosi ekutheni ukwazi ukuqhubeka. Iyacounter lento ukuthi uphume njani ebandleni. Ake ngiqale ngithi ubizo lento ethi ubizo ukuthi vela sizile zokhuluma ngayo. Umuntu ma ezinikele enkosini nje okokuqala ngiyamamukela uJesu. Yes. Ubese ehlanganiswa nabantu abazomfundisa ngento ayamkelile. Right. Ukhuleke la esontweni mawu gifted uNkulunkulu kunezisipho. Leso sipho kubese masifundiswa sona akufundiswa isipho. Noma sikhona isipho kuwena ufundiswa wena. Mawufundiswa ke nceko awufundiswa kahle esontweni. Ngiye ngizwa bebafethu bethi ngicindezela. Ngicela ukuyikhuluma lento. Akekho umuntu ocindezelwayo esontweni. Mawubona umfundisi engakunikeza ithuba esontweni akuyona incindezelo leyo. Usuke wakhiwa. Yebo. 2 esontweni kunezinto ekuthiwa ezenziwayo njengokuthi qoqo isihlalo kubekwa amatende odothi unganikwa imali ngikhuluma ngami uphathi bandla nceke wenkosi Absolutely. I could let be right. Yeah. Uphathi bandla nceke wenkosi ungaholelwa. Futhi hayi ngoba ukuthi awuholelwa njengoba bekudelela umoya ingcwele wenzayo ukuthi unganikwa imali. Uqoqe ishumi ufike mhlambe no 5-10,000 ulethe kumfundisi okuphethe. Ungacomplain nangeyodwa makunento edla enhlizweni ethi complainer. Uhambe kuyena umfundisi ngithe ngiletha nemali kuwena kwakhona umuntu okhuluma la kumina wathi ngikunikelana imali yonke. Abesethi umfundisi usathana uthi impela baba ngizwile ukuthi usathana lo ongikhombisa imali nansi baba uyishiye yonke ungenawo wena upetrol. Umfundisi afuna imali kuwe afuna imoto yakho uma unemoto ayithathe ahambe ngayo ufake wena upetrol emotweni yakho izohamba umfundisi. Azabuye nayo empty nelambu ayishiya athi ngibongile mfana wami ahambe uphile kabuhlungu. Ukhala inyembezi unezingane uzele. Awubizwanga umfundisi ubizwa uJesu. Right. Now ke bese ke njengoba ufundiswa nje esontweni uyafundiswa la esontweni lento ayikho into ethi phuma. Akekho umfana nceke wenkosi ohamba eyoqala iministry ingaqalanga ekhaya. Okay. Uyangithola. Umuntu obizwe uNkulunkulu nje nceke wenkosi akaqala ibandla ngaphandle. Uliqala la ekhaya. La ekhaya khona ama branches, la ekhaya khona ama circuits, bese kuthi la ekhaya khona unational angithi. Uqala ema branchini, wethula ama branch kumfundisi. Ungelutho, ungena umpostoli. Hayi lento evele kuthiwa abapostoli abantu kuthiwa abapostoli kushiya umuntu enabazalwana abawu20 kuthiwa umpostoli. Right. Lento lenceke wenkosi njoba iqala la ekhaya nje ubaba okuphethe uyakubona ukuthi lo mfana lo mfana ikhonde kuyena lo mfana uyakhula ke nceke wenkosi. Yes. Abese kunika igatsha ibranch athi gada ngoba usekubona ukuthi usungakwazi ukugada ibranch. Uyayizwa hayi ukuthi uzoshumayela esekethe usungagada ibranch usungayigada. Yes. Ugadeke ibranch futhi ifuna kwazeke ukuthi njengoba ugada ibranch nje usukhulile ngokwanele na. La kufika abantu bezozihlambulula kuwena mawukuthi uyindoda abazozihlambulula ngemishado yabo uzokwazi ukubaphendula ubalungise. Kukhona abantu abalimela abaxabene la uzokwazi ukubalungisa. Uyakunikela la esontweni wena umnikelo lefunayo la esontweni uyazenza izinto zala esontweni wena kuyathola ukuthi lezinto uyasenza zonke unikwe igatsha ke. Ugade igatsha ke ngesikhathi igatsha likhula liyazala igatsha lizala isekethe. Yes. Angithi uyabona isekethe mhlawumbe sala ama branches awu12 noma u13 noma u14 ngesikhathi ikhulu isekethe uyabonakala wena ukuthi hayi lo mfana
uyakhula yeah bese bekuthatha ke mhlambe bayokugcoba kuthiwe umshumayeli yebo not umpostoli usesomshumayeli umshumayeli njoba usungena esihlalweni sobushumayeli nje usazoqeqeshwa ke futhi soqeqeshelwa sona lesihlalo ke manje lesikhundla sakho nezosona esonto sobushumayeli leyo uthi inceke yenkosi usugcotshiwe alright uzothi uyababeka izandla esontweni mhlambe kwenze umunywele kungeka abantu noma abahlanza abantu noma ke uNkulunkulu uyagcobile ngokuthi kuliyanda ibandla akusho ukuthi sune ministry leye ministry ke eshayela abafuthi asebancane bahamba amatende bese kuvela labaprofeti bamanga abahluliwe amakubo bese bethi ncebo ngiyibona a gift in you ngikubona wena nceke inkosi ulandelwa inqwaba yabantu abesethi lo wake wangiprofeta omunye umfundisi nomunye wangiprofeta kusho ukuthi labantu abaprofetiwe sebenze njani futhi lento igcwalisele iqiniso umuntu ongibambezela uBishop Chilisa sengiyahamba nceke avaleliseke emfowethu njengoba into yathi ingavuthwanga la ekhaya izovuthwa eminyango ungahlulwa ukupheka uphuthu la endlini uphuthu esoludla lube mahazane bese ucabanga ukuthi ukhona uphuthu ongalipheka eminyango aloko baphuma ke abafowethu baqala ama ministries ke njengoba beqala ama ministries into yokuqala abayenza umfowethu cela umnikele eminyango phela izingane zilambile ungakhohlwa cela umnikelo kufanele babe nezimoto kufanele babe nemizi bastrategisha abafana manje bacela iminikelo baze begcina bephumele ekuthwaleni into ebenza baphumele ekuthwaleni indaba baphume emakubo bengakabi mechodi baphuma ke baba uqala ama ministries kuyokhonzelwa ke kula umatendana o2 poles eminyango kuliweke eminyango ke manje kuliwa noyise njengoba efighter noyise esengaphandle usho ukuthi uletha more cases madoda uyabona ke abe casti kumfana umfana akasaphumeleli yini indaba ingenxa ukuthi uthe ephuma eminyango walwa noyise kanti bengafanele kanjalo befana abe ne relationship nobaba hayi ngobe ubaba ngobe emzele ka spiritual ubaba ngoba uphuma kuyena phela fana azofunda ezinye zezinto la ekhaya ukuthi baba ke wawuthi masewula kweqhube kanjani nje ubabona ke abafowethu laba sebancane benje nceke inkosi bashawe ikona nje abamukela yonke into ngeke phela bayishaya isona ngeke akulula ungomshaya kanjani umuntu okufidayo ngeke so ngeke basishayeke isona nceke bazophila kanjalo ke ezolweni ngo izolo bazoba khona ngaphakathi endlini ngoba ngeke bakhuze intombazana nje la endlini elethi isishumi sika 10,000 rand akulula uyishaya noma ingenzani akulula kodwa ayilethela kuthini ilethela kuthini thina siyibhumba sikhiphe nento yayo nemali yayo sikhiphele eminyango nemali yayo ngoba ngeke mina ngigadwe umuntu la athi angingashumayeli kanje ngishumele kanje ngoba nako uyangondla praise God akekho umuntu ongondlayo kodwa umoya ingcwele mina akithi uyabona ke akekho umuntu ongama ikhona into enjalo yake yangenza mina umuntu wayesipha imali kwamphoqa ukuthi athathe imali yakhe phoqa futhi ukuthi athathe nezinto zakhe ngithi zokubuza impela Bishop uphendula umuzi engakawubuza impela ngizobuza ukuthi uswakwa iexperience kanjalo mina ngathengelwa umuntu imoto ngathengelwa umuntu imoto and wangithengela imoto wangipha nemali wangipha imali phela kodwa kwathi sekungena isitha waphoqa ukuthi imali le anginike yona ngoba isitha sangena imoto wayilanda walanda nemali futhi uyabona ke kwaphoqa ke mfowethu ukuthi ngiyibuyisele imoto yakhe ngiphinde futhi ngimnikeze imali akubange kusabalula ngoba kwaphoqa ukuthi akiwe enkantolo ngenhlanhla ngiyanga mina enkantolo angiyanga umoya ingcwele wangisiza ukuthi ngingaye enkantolo lagcina ke leyo case ke iphela kanjalo kodwa nga experience ndaba ukuthathwe umnikeze womuntu into aphinda ayichatha wangiphuca praise God ngambonga uNkulunkulu ukuthi awu lo mfowethu wangenza ngawela waba ibridge lokuwela ngoba ngathola netende ngalithenga itende elikhulu elihle limhlophe elikhulu nezihlalo zakhona sakwazi nokusebenza kwiministry ngoba angithenganga ngisho iwindi iglass lewindi lasekhaya leyo mali nje ngavele ngayifaka emsebenzini imoto wayithatha kanjani wathi eqeda nje ukuyithatha imoto uNkulunkulu wangireplace wathinta umuntu elimpompo waletha imoto umuntu elimpompo ngadrive imoto ngathi ngiqeda ukudrive imoto kwangena enye imoto ngathi ngiqeda le kwangena enye futhi so ke uNkulunkulu wayengisula inyembezi naye umfowethu ngamxolela Jesu
ngixolele noma kwakunzima kodwa nje ngaphoqeleka ukuthi iBhayibheli ngilivale lonke iBhayibheli ngifuna ivesi elilodwa elizongenza manje lo mfowethu lo izwi lenkosi lithi chapter 5 yeah chapter 5 verse 40 bani lo I'm 43 kodwa chapter 5 I'm 40 something uJesu waqeda awona ngiqeda nje uthi isitha lesama ngisithandazela wathi basingenze kabi angisibusisi awukabona ukuthi hayi bangihlulele verse wonke lama verses hayi angishayile alright lawa manje yileli kuphela iverse elibhabhelini efanele ngiliphase ngaliphasa wangibuza lo mfowethu wathi mfowethu uyangixolela kodwa ngathi ngaxolela kudala wathi mfowethu shosho etole ebhlungu kangaka ngikwenze yona ngathi mfowethu uNkulunkulu wangitesta ngawe ngixolela ngamxolela kwaba mnandi so ngiyiphasileke le ngaphase yamakhelwane ngaphase kamfowethu inkosi yami ngeke ngomakhelwane ncane ngeke khuluma ngeke ngiexperienceile so ngeke ngibamba ngaleso sizo ivangeli ngilazi ukulenza angilazi ukulifunda hayi mongathi angicheka amavesi keBhayibheli mhlawumbe uthi Genesis to Revelation iBhayibheli angilazi tu iBhayibheli angilazi ngempela mfowethu kodwa monga ngicheke kulenzeni hayi hamba ulifunda wena mina ngizokwenza ufunde wena mina ngiyolenza angilikholwa uma ulifunda wena ungalenzi hayi ngifuna ulibone ngilibone kuwena ulenze so ke ngicela inkosi ngisho ukuthi uNkulunkulu wangisiza ke kulokho thenini ke ngeke ngayiexperience ke into enjalo ngiyayazi Bishop ngiyazi ukuthi emsebenzini wenkosi ikakhulukazi okungithi nje kuivangeli so kube nezinto eziningi zokukhandwa kwezimangaliso kakhulukazi mhlambe mawuya emazweni ahlukahlukene ziningi izinto esitokuyibona ngokuhlukahlukana kwazo kuthiwa hayi sekuphakama umuntu kwi-wheelchair later on hawu bengasilona iqiniso kanti abantu bebethengiwe kugcina sengathi uNkulunkulu akasasebenzi ayenzeki lento ukuze yenzeke kumele ube nabantu abathengwayo mhlawumbe babishop usize babishop siyayifuna the reality of the gospel or the reality of ama miracles akhona babishop ikakhulukazi ngalezi ayinsuku zakudala ongathi cha mina ngabona uNkulunkulu ekwenza lokhu ngiyakufakaza ngabona impela uNkulunkulu ezenza imangaliso phambi kwami hayi lezi suke ithengiwe ngeke inkosi mhlambe mina angithathi ngiyasaba njengoNkulunkulu ngiyamsaba enye into uye uthi bawuyisho kube ngathi uyishe empakamoyeni uyabona kodwa ke umoya ingcwele uyazi Nkosi yami angithi nje uNkulunkulu uNcebe Nkosi ilona office angisebenza kulo ngicela vele ngingene la ngibuza ngamabomo ngoba yazi iyona nto ke Ncebe Nkosi ilona office umoya ingcwele angisebenza kulo ngithanda ukufunda izwi likaNkulunkulu angilifunde kakhulu yes but izimangaliso izona ngizithanda kakhulu ngathi nje ngisindiswa ngathanda zona uNkulunkulu wazibonalisa ngazo mina kakhulu Nkosi yami ngisestimeleni nje wangalisasikhathi wazibonalisa ngazo ngihlele estimeleni ngithi mina hawo abantu bayashumayela kodwa amandla kaNkulunkulu aveli ayish ngase ngiyenza ke lento ngayithanda kukhona unyaka noma ke engake ngahleka nje ngangihleka kwakusesinema eMlazi ngakaba nemfusela enkulu sesinema kusho khona umfowethu wayengifakazela ngexoxa la uthi wayibona enzeke lapho ukuthi mina lutho umoya ngcwele uyangifihlela yes ngesikhathi khona umuntu baba uqhuba omunye umama uhamba ngewheelchair uyamqhuba ke bazongena esinema kusho ukuthi lo mama ngesemqhuba lo mama amshiye lo baba amshiye ephethe bedumisa uNkulunkulu yaphambili kanti umoya ingcwele uzongifihlela sengixoxela omunye umuntu ukuthi hey kwenzeke uyabona
Ayithi umoya ongcwele akafuni impakamo. Yes. Once wabona into esimangalisa, umoya ongcwele vele waphakama ngoba inyama phela injalo. Ivele ixoxe ithi uyabona ukuthi unamandla Very true. kanti amandla unawo. So bese iphakama ke inyama ke. Ngesikhathi inyama iphakama isuke sewuxabene nomoya ongcwele. Sekufanele manje uyoxolisa ke futhi kumoya ongcwele uthi hey baba uyazi inyama ivele iyaphakama. Yeah. Imangaliso ncebe inkosi sisekhona ekhaya nje. Njengoba ngisekhaya. Ngithandazela abantu. Inkosi. Cabanga ukuthi every day. Yeah. Every day. Nginayo into futhi yokuthi ngicele mina ukuthi umuntu kwesinye isikhathi mayegula ngeke ngithi akakhishwe esibhedlela. Inkosi yami. Bona lo ekhaya uNkulunkulu wangisiza ke. Nginenkomo khona lesa sikhashana nje sithi isikhathi umyubaba umama wakhe wayegula esibhedlela eBarakwana. Ngiyafona ngithi hayi mkhiphe lapha emshinini. Ngifuna ukucheck amandla. Ngithi mina mqaqele emshinini. Athi hayi baba ngeke uzoshona ngithi hey kumuntu washona la. Qaqala emshinini baqaqeke. Hey bam driving nceko ezimandawo. Ngoba nganqena ukuthandaza over the phone bamlethe babefika ekhaya hawe umuntu oyisifele nje bambeke eoffice ngithandazeke ngingathandazi nje ngimbize nje ngegama msibanibani vuka bo yebo ngisho nje ungazothana ngiyajoka vuka avukeke uma evuka lo baba wangithengela inkomo nciko Sure. Ngithengela inkomo isakhona inkomo ngoba ngathi angithandi ufuna inkomo dayise yabona ziningi ke sengiyaveza nje okuncane Yes. but iyona nto ncebe inkosi engikholelwa kakhulu ngikholelwa kuma miracles ngikholelwa ku deliverance ngikholelwa ku healing angithi yeah ngiyakholelwa kakhulu iyona nto entweni zonke nje mina bese kuba indaba kamoya Ayi. Yabona indaba kamoya ingcwele. Yes. Ngiyathanda umuntu uma ngabe efundisa ngomoya ingcwele ngimbone eyifakazela umoya ingcwele. Futhi ngiye ngithi mina angibafundi laba ekuzoqala ekudunyiswe. Kuthiwa hlamoya hayi angiyifuni le. Ufuna sibe sober. Hey. Ngikhulume la ngithi bafethu njengamanje lesihlalo lesi ngeke sonyakaza ngeke sikanyakaza ngaba sambe nomoya ingcwele sekuzophoqa ukuthi senze leyo nto lethi sihlalo ngiyakholelwa emandleni kamoya mina ngimkholwa umoya ingcwele okaJob Chiliza nokangidi nokabhengu ngimkholwa njengoba njalo angigeji futhi kuleyo nto umuntu umeshumayela mina ngithi umeshumayela ngiyakwazi ukuchallenge ushumayela qedwe ngithi hayi ngeke futhi ngeke ngirobhe lento bokhuluma ngayo iveze ukhona kumpostoli okaziyo umpostoli ukhuzwayo Oh yes ngiyabona yes umpostoli ukhuzwayo ke uyazi masihlangene nje abapostoli angifuni nje mina ukuthi into ingabonakala kungathi kuhlangene abapostoli kungavela amandla angiwafuni futhi lawa azoginqa abantu namhlanje ekseni ebusuku bese kuthi ekseni umuntu ujika abeyileyo nto kade iyona izona yabona into okuginqa abantu bawe phansi basho ngezilimi ukubezwe nabantu bayilimi bashiya ilimi bazishe esontweni akithi eish ngeke azishe yedwa ngeke so now ngiyakholelwa ke mfowethu ukuthina amandla kaNkuluNkulu ngiwabone ngamehlo bawafakazela abantu singatshelwa abantu nje laba abantu abajwayelekile bethi endaweni ethize khona amandla uJesu senawo umfowethu amandla nabantu bakaNkuluNkulu njalo abagcotshwe uNkulunkulu bakhona ukuthi uNkulunkulu bafihlile bafihlile kakhulu ngiyatshela mina likusekhona ivangeli ukuthi bafihliwe abantu bakaNkulunkulu bafihlwe ngamabomu ufuna lesikhathi size sidlule bese ivele into kaNkulunkulu ngamanye amagama babishop uyayifakazela leyo ukuthi asekho miracle shiya lento phela ncebenkosi mina ngikhuluma iqiniso mfowethu mina ngikhuluma ngamandla ongawathumeli ngenkomishi ukube nje ngizothela inkomishi ngithi mina thathani lenkomishi khona amandla lapho kulo nkomishi hayi ngisho leyo nto mina ngisho amandla kaNkuluNkulu mina hayi la okudlala labantu abadlala ngawo amandla sekhona amadoda kaNkuluNkulu sisekhona uthi ngiveze nje lapho ngithi sisekhona thina sisekhona uNkuluNkulu usasibekile futhi ngeke sidlule la kulomhlaba
ngisho lapha ekhaya mina khona umfana wami lapha kuthiwa nginabefundise yabo bese kuba khona umfana engihamba naye ematendeni Okay. ungifala ematendeni ethi uThabiso ngeke imthethe emfana ngisazokubhumba ngisazokunabisa uyazi ke kwenkosi ngimnabise ahamba ubeka itende ihamba ekhala isinkwe sokudla engenaso endleleni sinkwa ngimzibe ngamabomu inkosi la kumina isho ukuthi wamnika ahambe ekhala upetrol ungekho ngimnikile imoto ukuthi akahambe ayobeka itende ahamba ekhala udizila kanawo iphele lo dizili imoto endleleni athi uyafona ngamphenduli fana zame yabona ngize ngimbothe yabona umfana ungakwazi lo mfana ukuthi noma sengingasekho uzolimela ivangeli so sengimbonile ke lo mfana ukuthi noma elingwa noma ngalingwa endleleni ngiyazi ukuthi ulingwa ngenxa yokuthi uphethe izinto sikaNkulunkulu sefanele ngimgadeke manje ngimbekezelele so injalo ke into yakhulu isekhona man of God sekhona nathi masidlula soyishiya bakhona abafana abakhulayo abasenayo abangayishumayela enye into basekhona bo abangayishumayela enye into bashumela yona lesi shumela ukusala kwalento boBishop incike kulonayo noma incike kulaba akumele bayamukele ilaba bafana bayamukele akithi ke ukhehla kuthiwa njalo ngilongishona khehla kuthiwa ubhengu uNicholas la lesi khehla maligeza ncebe iuslibli manje ngizokutshela thu ikhehla ethi maligeza yalifike ligeza khehla anulibhekile uNicholas amanzi lawa amalifuna ukuyowachitha gijima afika bamba angeke bona agesi wawungathi silime uNicholas ubenjani uNicholas Bhengu nje wakune Assemblies of God umhlaba wonke uyayibona i-Assemblies endayifi ngeke ife ngeke izifi i-Assemblies of God ngoba umuntu kaNkuluNkulu owathoba encekweni yehla imfihlakalo yangena kuyena lo muntu unjani namhlanje ibandla lishiya lenjani kusho ukuthi umuntu labafethu laba abakhulu abathi ngeba 17 ngeba 7 like ngeba kwazi ukuseva ngoba thina sidla sodwa umuntu mekhuluma kanjalo usuke ezoyithola iblessing ungasho kanjani ubaba wakho uyadla ubaba wakho umbheke emehlweni ubaba uyadla umbheke emehlweni ikhona izosala lapha ufuna ubaba mesedlile sesutha emfana thatha nali plate ambobeka esho ethambobeka kokwenziwa njalo sikhula thi ambobeka lamfana kani bengishiyela umfana ngesitayela angifunazi umfana ukuthi ngiyamshiyela ufuna ngidle kabili kathathu ngishiya iqatha lenyama ngishiya ukudla eplateni ngiyazi ukuthi umfana wami uzodla la uzobe njalo umfana wami mangabe ngidla uhleze ngasemnyango hayi ngoba ezovela kubaba ulapha ekhoneni ngasemnyango ugada ukuthi ubaba meseqeda ukudla ngiyothatha iplate lakhe ngiyobeka ekitchen ubekela ubaba ukuze athole okusele kuba imfihlakalo ke leyo kufanele mangabe ngilala umfana wami ayithole into esele kubaba nakanjani angisho umfana wami wasibongo umfana wami okamoya kufanele mangabe ngisuka sengiyishiya imfihlakalo nami sengiyishiya kahle kodwa ngiyabona kubafana bami uthi labafana laba ngeke bayibamba ngibazi bonke ngiyabazi lo unolaka lo ulungile uyabekezela lo unje sengiyazi ngizomnika ngivele ngimthandazela umfana wami khula kubusisa abazi bonke ngithini kanti ngikhuluma ezweni lakamoya seyiseleke ifihlakala emfaneni baBishop masibuye kule yokuganwa ke la evangelini okay ngiyazi ukuthi amatheory maningi okay abanye bakholelwa ukuthi uNkulunkulu mela kwembulela unkosikazi okay enye futhi uthi hayi umele uhambe uye kuyintombi uyiqomise izikuvume mhlawumbe uBishop esifundisweni uNkulunkulu akuphesona makuziwe ekuganweni okanye osamile kusona isiphi ebandleni nje thina uma umfana angithi la sishumela ivangeli lokuhlukana nezona yebo ingako sithi skate one side
bhlukwe one side nasesontweni nje amafana bahlala bodwa as much as kungasesi gospel kodwa isidi exactly hlala bodwa isizathu nasi kufanele sikhulume iqiniso nceko angithi asivumi nokuthi sihagane thina singahagana thina but hayi umuntu osifazana angithi amabele umuntu osifazane akufuneka ahlale la kuwena yeah angihagane intombazane ize la kumina uyayibona le right noma unkosikazi womuntu yes no singaxawulana nje right esontweni ke umfana mayifuna ukugana uqaleze kumina okay umfana okay eza kumina baba ngizosihlambulula kwenze njani mfana cha baba sengikhulile ngiyabona baba ukuthi fanele ngikanwe manje bese ngithi ke mina hayi ngiyezwa mfana wami bese ngizibusisa nje so ibonile intombi mfana cha baba ngiyibona ngizocela umthandazo nje bese ke ngithi ayikulungile mfana wami ake sithandazeke kodwa nje ufuna ukuganwa nje mfana so nayo imali cha baba ikhona imalini ngisho la ngikhonza khona mina angisho abanye abantu nemithetho yabo ba right bona neyabi ngisho mina ingane yami nengikhulisa ngayo unamalini mfana ithi hayi baba nginawo u50,000 noma ithi ngino 20 ngithi na mfana 20 awuzama okay so xoxa kahle mase uzamile mfana awukhuphuke nje uthi uyosondela ba ku100 okay inyuke kumfana afike labo bese ebuya athi baba ayiseyikhona imali baba kubelike kukhona lento yokubona ulele ebusuku uyabona ukuboniswa uthi ubonisa unkosikazi I right nayo bese kuba khona yokubona ngamehlo yes ikhona phela yokubona ngamehlo singawaqamba abantu yabona ikhona yokubona ngamehlo umfana abona intombazane esontweni athi nangu umkami umbone ngamehlo bese ngithi mfana hayi awuhambe uyothandaza abese ehamba kumfana ayothandaza uyabona ngishathi ngikutshela into ezenzakalayo ngesikhathi umfana uyothandaza nje uzobona intombazane seyihlambulula mhlambe kunkosikazi ibona umbono uyabona osondela kulento okay ngingayiphenduli okay ngoba ngeke ngikwazi ukuphendula into yabantu besifazane ngoba inhlambululo besifazane angingeni kusona izozihlambulula ke intombazane kumawayo ho lo mfana lo mfana wami seku right hayi bese senza indlela yakhe akushelwana esitaladini lutho nje bese ke umfana seqinisekisa ukuthi uyagana bese senza indlela yakhe yeoffice ukuthi umfana azozikhulumela nentombi manje ngokomthetho wesonto kusho ukuthi ke uyeza kumfana eze office azohlangana nentombazane office futhi bize umfana nentombazane bahlangane eoffice beshelane nceko funa bashelane baze bavumelane mabengavumelani abese intombi ayicha ngiyezwa mfowethu ngisayemthandazweni mhlawumbe izohlala 3 months mhlawumbe 4 months akufonelwana kule process bese bevumelana ke mabevumelana sebezobuyela kuthina ke kuzumfana cha baba sesivumelene noma intombi izothi mase ibuya ibuyele kumawayo ayibuyele kumfana ibuyela kumawayo iyothi cha inkulumo kamfowethu lo wathi sikhuluma naye sengiyayivuma abesenza kumina umawayo ethi baba usibani bana ayibahlanganise bese behlangana ke ngesathi behlangana nje bayoqomana manje uma beqeda nje ukuqomana nceke inkosi bahlukene futhi abafonelani ayekho umuntu uzofona isithandwa sami kwasha kwaciba uqediwe nje impumalanga nentshonalanga now angithi ngikutshela ngendlela ngemfundiso yami yes bese ke siyobika ke manje kantombazana ukuthi intombazana nasenza umonakalo esontweni into engenziwa esontweni lakithi kwenzekeni isiqomile iqoma umfana la manje umfana uyayithatha bese ke kuthiwa ke right ayike kulungileke bese ke kuthunyelwa abakhongeki bayokhonga
kantombazana uma beqeda ukukhonga nceke wenkosi belungisa into zomshado uma belungisa into zomshado ayihambi yodwa kuyolungiswa fanele kube khona abantu abangaphi babe u3 kube nogwetshe nje ophazamisa lo mhlangano ngoba kufuneka baloko bethintana akufuneka baloko bekhuluma izinto zamathandana bayothenga ama-ring bathenga izinto babethenga izinto zomshado boze bathintane enceke wenkosi emva no boze bathintane ngomshado emva umshado kweseziyadumaka hayi ukuthi kuthintwane nganeno isifundiso sonke lesikhathi noma lotsholenwe akuxhumana noma sense bayafonelana ke basebelobolene ke okay kodwa hayi ukuhlangana hayi ukuhlangana akuhlangana nje uma kuzohlangana kunento ethi abahlangane bona kuzoba khona umuntu wesithathu odisturb umhlangano kufanele bafone futhi befonele office ukuthi besicela usibani bani asiphelezele noma baba to hayi ku right uhlangana khona bahambe akufuneki intombazane ibe nokuthintana noma sebeqomela akufanele kube khona ukuthintana phakathi kwabo baze bayofika emshadweni bese ke sijabuleke ukuthi sikhiphe intombi sesikhiphe emshadweni kahle ingazange bathintane ngendlela ngoba ke bathintana siyawufela lo mshado sikhipha amathe umshado omumbi futhi uyasho lo mshado uyasho dawo ngolile isifundo sami ngesinjalo Bishop uyamazi nake namema eAfrican Gospel ubaba NJ Sithole wake wafika eFaskedale wayonikelisa asangashumayela wayebizwa umnikelo wayenikelisa nje okay wayenikelisa ngiyamaza ngibone naye mina kangihleli naye kanje ukugcina esegula sakinyana lapho umoya kodwa ngoba wangitshela engixoxela ukuthi ubona wangibuza ukuthi engibuza nje ngoba ngase sikhathi phela ngangisebenza singajwayelene kakhulu wavela wangiprofeta nje wathi ubona uGcobo loka Job Chiliza ngihlangana naphi no Job Chiliza ngesikhathi ngithi ngiyamphendula nje wasukuma sabambana sawa phansi sakinga sobabili phansi sakinga sobabili ngithandazela nceke nkosi angithi kunezinto engakholelwa kuzona mina right wenza into engingayazi wacela uNJ bengayenzi lento yabo leyo kudayisa amafutha yabonga lo langa ngifikile mina besekula mfethu angiyazi wangigcoba wangithela ngamafutha ngithela usithole ngithele sathandaza naye into engakaze ngiyibone wathi ubone uGcobo lukaNkulunkulu oluzodla umhlaba wonke washo nje kanje kangikwakhe emlazi so uNkulunkulu wamsebenza kakhulu ngami ke kuleso sikhathi nangamandla akhe uNkulunkulu futhi ke ngimaze kanjalo ke saxhumana sigcinana sikwaphela kanjalo ngicina lapho futhi wahamba emhlabeni kwaba nje insuku embili sibonene wahamba avela nje ngibona uGcobo luka wathi nje into phambi kwami oyingcwele ngisho wathi nje ngibona uGcobo luka Job Chiliza uhlangana naphi no Job Chiliza ngamphendula ngathi ngimphendule wasukuma wayesegule engakwazi ukuhamba kahle kodwa wasukuma wangibamba sabamba lapha kwangathi siyalwa phansi kanti mfowethu inkosi yami mfowethu ngoba njalo Bishop kumnandi Bishop kuhlala nawe awona usinikeza lo juice wevangeli ikakhulukazi ungasanakekile kuna into enokushiya futhi lapha egospel eyibuya phi le ithi lisibhedlela licollege angithi liyafundisa angithi kunje
ngiyakubona icollege leli college nje iBible college kwangashiwo leyo okay kwangashiwo leyo lali nje ivangeli lasegospel wawuthi mawulamukelile likufundisa angithi lali nje nceke kunezinto wawuthi mawuzigqokile likhiphise zona yabona ke okay bese angithi obaba uNondaba babefunda iBhayibheli lalivele lisoconge ngomoya ligoqo kanye lifakwe phakathi kuwena ukhuluma iBhayibheli kodwa ungalifundanga amakhehla nje obaba uNondaba babefunda ibona babefunda ngendlela abafundisa ngayo akufani nama Bible school ukufundisa kwase gospel leliya malifundiswa lona injani inkonzo yakhona ikufundisa wena angithi nje mawungathatha umzana manje uthi akuthuka umuntu inhlamba sisethexini kuvele kusho umuntu inhlamba noma ngithi ngiyabuka la ku YouTube uvele kube nenhlamba engiyibonayo inhlamba ingena la angithi iyanamathela so lento ke manje ubuhamba endleleni uthi usathi uyathandaza bese kukhuluma umuntu la athuka inhlamba so uthi uyathandaza isho ukuthi inhlamba enjani ayisuke kusho ukuthi ila kufundisa namathela mabethi lisibhedlela likhona la ukuthi lihamba namandla kwakubekwa abantu izandla besinda lifundisa futhi amakhosikazi nje angithi kunamakhosikazi lawa gana amadoda angakholwa lalivele lingena ivangeli inkosikazi lalingasho ukuthi inkosikazi ayiyeke ugaya utshwala igayela indoda lalifundisa inkosikazi ukuthi uyabona ke manje njengoba usuzinikele ubaba efuna utshwala ithi ubugaya ubuthandaza i-teaching le kamoya ithi ngoba wayengeke umfundisi ayifundise thandaza kusho lona ivangeli thandaza athandaze lo ugaya utshwala uyathandaza ithi yaphuza indoda ivele ihlanze akithi uyabona ke manje futhi yindeyo ke isibhedlela nakho ke ivele ihlanze indoda uyizwa indoda seyibika ithi wenkosikazi lo mtshwala obugayele kanti bunjani athi hayi bunjani baba hey ngiphuze lamanye ngiyaphalaza hey nkosikazi ngibufunda utshwala ngesonto elizayo uzwe indoda sethi wenkosikazi ayineli ipantshi lami uyabona umuntu ongakholwa ufuna ukugqokani ibhantshi sitshalekile manje lalesibhedlela ke liyikolisi ngoba lalifundisa yaqhama namakhehla lalifundisa linama yaqhama naye umkhulu oyaqhama nomkhulu kwathiwa ngashuma livangeli elisha ayekhona phela amavangeli akithi babekhona apostolic faith babekhona phela faith mission ayiqhamuka ngongate ibikhona faith mission ayiqhamuka ngongate faith mission ungiti ube nesipho faith mission ngineshoya leyona akayona ifounder ukuthi indoda nje benamandla faith mission nawo ke yaduma ke ngaleyo ndlela kodwa ivangeli vele kwathiwa kulelo kela hey lithunga icathulo kwathiwa Joba hamba uyoshuba ivangeli elisha elisibhedlela nekolisi naye angazi ukuthi yini wayekhuluma ngoba yena thiwa wevela athi sikhona isono la abesisho kwelimi kuphindeka abantu endlini ikhonto yakhe ngabantu uthi sikhona isono la engalufundi iBhayibheli lento ke ncike inkosi mathiwa yisibhedlela iBhayibheli langena ebantwini ngomoya lenza ke manje abantu abafundisayo kusho ukuthi izwi manje laphile ebantwini behamba bahamba izwi uyabona lento manje yabafundisa abantu ukuthi igqoka kahle yabafundisa abantu lento ukukhuluma kahle yabafundisa ukuthandaza lento yabafundisa ukuzila ukudla lento yabafundisa ukuhlambuluka lento yabafundisa ukufunda iBhayibheli lento ibafundisa ukufunda iBhayibheli bengalazi madoda nekolisi awungayichaza manje ngithi asuka awungabe ngichaza nami awalichaza ngqo elakithi ngiyalithanda madoda ngiyalithanda ngaphuma nje mina ngiyalithanda ebantwini lona lisekhona ama kulelo lidaba bishop ama branches akuphi nendawo ngokuhlukahlukana kwawo sise angithi kwaba nje njengoba ngi-International Revival Ministries
ngiphethe umsebenzi president yonke Northwest Johannesburg ama provinces wonke nje South Africa wonke ama provinces sinabazali manje Swaziland wow and naseLesotho wow eLesotho sinabazali bese ngiba ke nabafuthu laba abanamabandla abo okay engibabiza ngama-sons okay banamabandla abakhulu nabo engangoba nawo ngibabuza ukuthi phela khona abayima-theologians ngibabuza ukuthi bafuthu ngizophathwa kanjani umuntu ongafundayo oyimini but asifune imfundo sifune imfihlakalo so ke bangihleli nabo-ke imfihlakalile Adekeke kubona so ke amabandla nje bangathi nje ngibuza ukuthi ama-branches ami mangaphi hayi ngabe ngiqamba amanga angikwazi ubuningi bawo angikwazi ama-circuits njengamanje think awu-11 or 12 ama-circuits kusho ukuthi mina nje i-circuit yami ina 17 branches njengamanje circuit A1 ina 17 branches ngoba bengithe lo nyaka soba na 30 si-circuit eyodwa then bese indawo ngendawo nje nabefundisi bazo okay Eastern Cape nomongameli ophethe Eastern Cape siyophuma eCape Town kuze kuqhamuke nabefundisi kuze kufike Glen Williams lapho khona umfundisi ongale Glen Williams kodwa ke uyisani yami ngena useGlen Williams okay but umfundisi ose-Cape Town umfundisi bese ngiba nabasanzi ke yonke indawo wangisiza ngama-sons maningi kakhulu mangathi ngiyakubala manje angisazi mangaphi wamenenja kanjani Bishop uNgcwele futhi uyangisiza kakhulu ngoba uyangitshela makhulu inkinga endaweni ngidrive ngiyakhona ufike budget inkosi ithangisela bafike ke basho ukuthi ayibaba kunjalo bese ngiyasizana ngaloko sipho engisuke ngisizakala ngoba basilekeleleke into ke eyenzakalayo kumina nginesipho sabantu abantu hayi nginesipho sabantu kusho ukuthi umfundisi kuyenzeka ukuthi ngifica unabazana bambala inkosi bese ingilekelelake bagcwala mina amakhehla izarikazi ngiyabona ukuthi iyangithanda but ngiyashaya isono ngiyadala futhi yabona kodwa izarikazi namakhehla bathanda ivangeli lakudala mina ngishumala ivangeli lakudala ncane ngampela ngicotshwa elakudala nonkosikazi wami nje sobabili siphila kanjalo siyivangeli lakudala ayikho indlela futhi ongangishintshisa ngayo nangemali ngisho nganginika ama-million mangakhuluma la ngivele ngikhuluma lento engingayithandi nami ngiyathanda ukubona uyabona abazalwane bethu kodwa abazalwane ubona ukuthi hey bandla uyabona ngiyathanda nami ukuhlala nabo abantu ngihlulwa ukwenza imfihlakalo mina ayivumi mfethu abantu ngivele izono shaya izono namakhehla nginawo ayasibhula isono abantu abasha nginabo bashaya izono mfethu ngeke ngisho sonke bandleni no ibandla nje liba uhafu abantu aba-right uhafu abantu abangekho phela 100% nabalandelayo mfethu ngeke sithi ibandla lase-international li-right lonke ngabe ngiqamba futhi ngabe ngiqamba ngaphambi kwamoya umuntu o-right umuntu o-right kusho ukuthi nje ma ingigeje mina la kwi-leadership iyosho ukuthi ngigejileke ngoba bengingabheda mina hayi kuyobe bhede yonke akufanele ngibhede angeke ngibhedise ngisho umpostoli ngeke ngibhedise ngisho umbishop akekho umpostoli ongafika kumina ngishintshe athi baba leli vangelo lishumayela li-wrong noma ngangikhothela ivesi mfethu ngisho ngangikhothela ivesi athi ibhayibheli lithi kwabasekorinte ngizothi ku-right wakushiwo kunabo la mina la umoya ungcwele ungembulele kanje so ke la okushoyo wena okwakho ku-right for wena
mina la endlini Nkosi yami. impilo la endlini fanele ibe nje ayizoshintshiswa umuntu isho ngikhothela ivesi uzungitshele yonke into ukhuluma isiGreek ukhuluma isiHebrew angishintshiswe lonto ngumZulu nje kanje angishintshi koze ngilale nginje alike ngivakele ngelishumayela namakhehla angishiya wakhona ikhehla thungumede elangishiya lathi mfana wami bayishintshi lento mama ke elahamba no elapha bathi sokhehla uJob belikhonza nami lokhehla belikhonza nami lathi mfana wami sengihamba manje bayishintshi lento ha ngishintshe hayi ngeke Kuze ngiyakhumbula nami ngiqala nje ukubona Bishop ugqoke nje kanje nje futhi ngizwane ngashintsha ngoba ngihlebe ikithi yabona mina ngizwane ngisho nasonto nakithi inkosi ngithi manje ngashintsha nobe ngingibulela ngimeche ngani mina angibethana nangavesi madoda hayi ngimeche ngevesi ngimeche ngani magospel uma nike nangishintshela nafaka enye into la esontweni esingayidlanga thina nobe ngingibulela njengoba ngibona ngilapha eminyango nje ngiphila kanjalo ngiphila nje ngibheke nina ngimeche ngani shumana leyo nto nje bazalwane bami lapho eJohannesburg baBishop please ngimema live ufuna nazi ukuthi mayingafikanga ningofakazi bami baBishop yazi lezi inkonzo sijela kuba nazo ngoOctober lapha eJohannesburg baBishop ngeke ngathi ukuxoxa naye ukuthi siyamcela lapha neJohannesburg umoya ngcwele ungiphe isihloko esithi God of our forefathers uNkulunkulu wababamkhulu so mawuthi lapha eJoburg uyakholela enkonzweni yamandla ama dates azophuma October bafowethu akakasho ukuthi yavuma noma kodwa nje nginenza nje ukuthi nazi nilindele ekuthenini ukuthi ngoOctober khonto ezokwenzeka lapha inkonzo yamandla bafowethu elazi lelikhehla lasikudala so nje ngiyanicela mawuthi around Joburg awuzama ukudiarize nje ukuthi October uzobe useJoburg so bese lapha na eJoburg so nje ama details amaningi azoza ezinsuku eziqhubeka kusase elikhona impela siyakholela enhlelekweni ingakho siyikhuluma kusase manje ukuthi October be ready bafowethu sikumema live baBishop hayi sizokhuphuka baBishop siyamkhola ukuthi yes sicelile asho njalo ukuhle kuJesu sizofika Nkosi yami sizofika kodwa nje abazalwane fanele bazi ncebe inkosi ukuthi uJesu loyo wasemandulo usewuyena namanje futhi mhlambe fanele ngikusho ncebe inkosi baBishop abazalwane abasengisiwe abangejwayele indaba yokuphikisana abanga debate ma umzalwane usiniswe kahle lento yokuthi ivesi ulokuphikisana nomuntu ukuthi iKorinte ithi uGenesis uthi likhona ivesi elithi yabo ungayijwayela indaba yokulwa ngezwi kaNkulunkulu asilwe mawufuna ukulwa ngezwi likaNkulunkulu hambe kuSathane wena umuntu ongalwa naye hayi umzalwane angeke ubone ukukhuluma mningi la kulezi kakhulu kakhulu musu ungena uphendula into ongahlangene nayo kusho ukuthi izitsha zakho awusanaki imfihlakalo yafa izitsha lezi sigazi okuthiwa esontweni lithi lento iyiqanda ifuna uyigade musu ukuphendula noma yini kuthiwa le ndawo ethize kukhona ukuthi nawe usuyaphendula endaweni ethize kukhona ukuthi usuyaphendula yazi into oyamukelayo ukuthi inamandla kangakanani ume kuyo ngeni entweni zabantu uzothiwa khona umuntu ngale manje uyophikisa umuntu khona umuntu ngale uthandazela abantu bavuka wabafileyo kwasha kwacimbi bese uthi ayikho lo uSathane lo ungenaphi la ungenaphi lo thula uveze yakho uveze yakho leyo nto iyaphela isukudlulelwa isikhathi yebo izovele yawo uveze yakho into enamandla usho ukuthi uma singabamba lento ncengosi ukuthi abazalwane bafunde manje laba ke abaphethe imfihlakalo balo bebusa imibuzo engenasidingo yebo mathwele kunenkonzo
ayazi ama-intercessors yebo aziposition yebo emthandazweni eish uyayizwa le bayazi abefundisi bendawo ukuthi kunento nje bangabi jealous mabefuna ukubona uNkulunkulu eish angithi uNkulunkulu mebona kusamandla akhe ibona labo eish abenze leyo nto ukuthi hawu makhona umfundisi ubani endaweni ethize isekhona into yena ukani kusho kuyena eish uzobe ifakaza lento ebantwini kuthiwa isekhona into yakithi angithi uyibona lento akahlangane nabantu abalwa lento ukuthi ube nje uyafika sozoliphethe ipeni wena uzolo uthobe sizwe ukuthi uhluke ngando eish ayike ngiyahluke ngayo Nkosiyami uhluke ngezwi likaNkulunkulu phela ayike yile nto nje lento isilawo uyibawa madoda okay nisho yenza lo masichazi uNkulunkulu siyamkholwa sizokhuphuka Nkosiyami siyamkholwa umuntu ozosithwala sithi siyofika injongo kaNkulunkulu leyo nami ngithi before ngilale ngoba mina ngilazi ufuna ngiyasebenza manje ngisebenzela kona phela insuku zami ziyashoda ziyashoda so bese ngisebenza esikhathini esisele sincane kulesikhathi sengisiphilile sefanele ngiqinisekise ukuthi yonke into ngizothi ngihamba ibe seyibhalwe yonke phansi yeah ngingazi ngisho iminyaka nje sebenza yeah ukuhamba kwami emhlabeni kuyaziwa mhlezi ngiyobatshela nje mzwana ngami kungaba isitha nje sisuke sangihlasela mhlawumbe ngenye indlela but ngiyazi nje ngiyohamba ngemhlabeni into nje wayembulela umoya angithi wenze kanje kunento uNkulunkulu angiyala ngathi ungayenzi okay wafanele ngihambe emhlabeni ngo-43 years yeah washaya ngo-43 wathi umuntu rayi nginezela iminyaka engaka yabona yeah nganezelelwa lo mnyaka njengoba ngiphila nje sengiphila eminyakeni enesiwe le ngiphila yona iminyaka ingeziwe akuseyona ukuphila kwami ukuthi efanele ngiqedele lento engithunyiwe bese ngiyoxoxa ngelinye ilanga ukuhlangana kwami noNkulunkulu ukuthi sahlangana kanjani yokuxoxa lo kuba isikhathi ngixoxa nje ukuthi sahlangana kanjani noNkulunkulu mina anginayo into yokuthi angishumayela ivangeli ngenzwa bethi yeah ayigcinanga indaba yami emafesini sahlangana naye njengoba ngibona nje ngidrive truck trailer engidrive ngiyadrive nje njengoba ngibona nje drive trailer and ngani kwayona ukhoma kwangithatha isikhathi ngona engingakhela nomfowami wayakwazi ukuqeda wayeseyanginikeza nganikeza ukhiye we-truck siyoxoxa ngelanga nganikeza ukhiye we-truck indaba kamoya leni neniyikhuluma nithi uNkulunkulu izintathu angiyifunde eBhayibhelini ngisho into engiyaziyo oyaziyo ngiyazi njengoba ngisazi phambi kwaNkulunkulu nento engishoyo ngiyazi njengoba ngisazi ubizo lami labanjalo Trinity yeah umuntu oyedwa ofanayo oyedwa kodwa ofanayo wangiqasha wanginikeza ukhiye we-truck ngiyadrive nje ayasabaningi isho wangithatha ungisephi uthi ungibeke la kuthiwa khona bakho umuntu imfihla afika ivele ayi babishop sizoyicela le impela uzosipha yona uzoyichaza step by step mina hayi ngokufunda efika nje kumina wayengivakashela every day isakhe yami yakhe uyaziyaphela yaziyaphela ngayitesta naye sihleli sobabili ngayitesta ama-brake ayengasebenzi namtshela wathi wasethi kumina uhlakaniphile ubone kanjani ngathi ngiyabona ukuthi ya funa umuntu onje uma usebenza ubone yonke into wasenginika ukhiye eceleni ngihambe
njengoba ngihamba ngihamba nayo ukhiyeke ngiba isitha-ke yonke indawo mfethu kwesinye isikhathi ngoba abanye bafutha abana stay emabandleni engifika kuwona mangidlula abantu basuke bangithanda hayi babengithanda like Hayi sosibhazile baBishop ngayo lena siyenzela futhi nayo i-episode yayo yodwa sesiyikhuluma baBishop siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho ukuthi uze uzovela lapha kwi-platform yethu kuyahlala nje enhlizweni yami ukuthi baBishop before ushamaza ukugcina ngasekugcineni ukuthi baBishop uke usikhulekele ukukhulekela even ne-studio salabafowethu ukukhulekela nabo bonke ababukelayo ekuthenini ukuthi uNkulunkulu asenzele umusa. Yes. Angibonga kakhulu Nkosi. Baba. Ngibonga abantu bukela bambukele. Ngibonga nje uNkulunkulu uthangile ethuba egameni likaJesu. Ngisho futhi bazalwane uNkulunkulu usekhona. Jesu usekhona senamandla. Yes. Usaphila. Amen. Ukuthandaza. Amen. Sibongile baba uthuphilayo. Thank you Jesus. Sibongile baba namandla onke. Amen. Nkosi. Siyabonga Nkosi Jesu. Nokuvela. Igama likaJesu. Baba ngibona amandla amangalisayo emhlabeni wonke. Igama likaJesu. Ulethu sokugcina. Baba wethu ongcwele uvusa amadodana akho. Uwabonakalise emhlabeni. Baba siyabonga nansi nale platform yakho Nkosi. uNkulunkulu wethu ongcwele nansi ngikuyapha mfowethu Dlamini ngiyathandaza. Baba wethu ongcwele banaye likaJesu. uNkulunkulu wethu obekile kuye ube ugcwala umhlaba wonke. Ukuze kubonakaliswe amandla akho udumo lonke sibusela kuwe ngoKristu Jesu Nkosi. Amen. Amen. Sibonga kakhulu baBishop. Sibonga kakhulu bafowethu asibonani kwi-episode elandelayo. God bless you.